Lizoqulwa ngoNovemba nonyaka icala likathisha owanqatshelwa ibheyili osola ngokuthenga izinkabi ezabulala umyeni wakhe. UNkosazana Gugu Mchunu oneminyaka engu-50 naboshwe nawo uMnumzane Lindani Phungula oneminyaka engu-30 basola ngokwakha itulo lokubulala uMnumzane Jabulani Mchunu. UMchunu wayeyisicishamlilo kuMasipala weTheku esebenzela eDepot esePantown. Abamangalelwa bavele eNkantolo eNkulu yaseThekwini kuleli sonto. Icala labo lahlehlela uJulayi 17 ukuze umbuso nabameli bamelane-ke nemininingwane yecala. Ijaji uMohane libe selithi icala lizoqulwa kusukela ngoNovemba 6 kuya Novemba 23. Ijaji lithe ngeke lilokhu lihlehlisa icala lilihlehlisele ezinye izinsuku, lathi-ke yingakho liqala ukuxhumana nezinhlangothi ezithintekayo kwase kuvunyelana ngalezi zinsuku. Ngesikhathi abasolwa bevele enkantolo bebebukeka bekhungathekile benjengabantu abebegcwele usizi. Basolwa-ke ngecala lokwakha itulo lokubulala nelokubulala. Inkantolo yathuma-ke kungenzeka abalahla amacala abatheswe wona bangathola-ke izigwebo ezingodilika-jele. Solakala ukuthi ngo-Ephreli ngonyaka odlule umufi wahlaselwa amadoda amabili amdubula wafa ekwakhe eMariannhill. Elinye-ke ilungu lomndeni lakhuluma nephephandaba Isolezwe emva kwesigameko labe-ke noma-ke lathi basola ukuthi umkhuba usekhaya. Lathi basola ukuthi-ke ukubulawa kaMchunu kuhlangene namafa akhe. Ngesikhathi eboshwa uNkosazana Mchunu wayenguthisha esikoleni samabanga aphansi eBrun Primary. Ngesikhathi ecela ibheyili enkantolo yemantshi yasePinetown wathi uzolahlekelwa umsebenzi wokuthishela uma-ke enqatshelwe ibheyili. Waveza ukuthi unomndeni nezingane ezimbili ezineminyaka engu-27 nengu-20 futhi-ke nguye kuphela ozinakekelayo. Waveza ukuthi uhlela-ke ukuwaphika amacala athweswe wona uma sekuqala ukuqulwa-ke kwecala. Wagcizelela ukuthi-ke ake awekho amacala aseke amlahla phambilini noma-ke aqhubeka futhi akaze akhishelwe incwadi egunyaza ukuthi aboshwe. Inkantolo yamchitha-ke kunjalo icala yalidlulisela enkantolo enkulu. Wayengummangalela wesithathu kuleli cala ahoxiswa amacala ethweswe wona ngenxa yokushoda kobufakazi obunyamanisa necala.